Siphinde sinibingelele babukeli beKama VTV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Namuhla ngifuna ukuzoqwashisa abantu la people must be careful ngabantu abachaza izinto eyithusayo la kwi-social media mase bebatshela ukuthi hayi ngifonela kanjani. It must be your own sole decision ukufonela umuntu okhulume lana. Ungabi ukuthi uheha ukuthi wenze njani. Please guys, make a research. Kuyasetshenzwa la kwi-social media. Uzosala ukhathela igazi mawubhayiza nje wena ufake imali kwaphepha ufake imali kuma-account. And amaphoyisa wayisebenzi kakhulu indaba zalezi zinto. Oh, before we miss the topic, let me start. This is a likely topic, it's not too serious. Ngifuna ukuzochazela abantu la ngomehluko. Not umehluko. Ngifuna ukuzochazela abantu la ngento ethi intambo le efaka ukhalo versus amakhandlela. This thing is the very same thing, kodwa there is a little difference. Intambo yokuqinisa usukuqiniswa ifakwa la ukhalo, you go with it from point 1 to point B, from point 1 to point 2, point A to point B to point A. Uhamba nayo usukuqinisa ukuthi uhambe nayo. It's working the same thing. It's fighting the same fight, same war with the amakhandlela. Amakhandlela umehluko ukuthi wona ukwenzela laphana kube spiritually kungabi physically, ngoba ukwenza laphana ukwenza mase khamba ngawe ngokomoya. Mawuthi uyayinaka intambo inemibala efanayo nje ncimishi inamakhandlela. Mhlawumbe abanye akaze bekunake lokho. Most intambo ngiyayibona ke lezi ezisingile intambo ezumbala kodwa angikho familiar with that information. Angifuni phela usiyazi angazi ke lezi ezibe umbala kodwa kuvamise ukuba lezi ezinye inhlanga yabo. Kodwa nje intambo mawuyinaka insonto lena lezi zasezayona same color with the candles. Umehluko ukuthi uhamba nayo it's a mobile. Kanti amakhandlela uwenza endlini esale khona. Now imbala yamakhandlela ifana neyintambo. This thing is doing the same thing, but the difference is uhamba nalo ikhandlela, I mean intambo, amakhandlela awuhambi na. Kodwa i-disadvantage yentambo khona ukuthi into yakho phela nabantu abasuke bekushaya banolwazi ukuthi uyahamba uyoqaqa ukuboshiwe onjani. Inkinga enkulu kakhulu khona ukuthi bayibophile into yakho noma ifasiwe kufaswa okhiye la beneni babona. Ziyenzeka lezi yazinto. Thola ukuthi ifasiwe impilo yakho. I don't know why. Lento kade ingangilumi isingiluma ngoba sengise studio nje. Kade ingangilumi leli khali. Linosathane khona ongishayayo. Ngishaya ngesichithi. Let me continue with the topic. Kuyenzeka ukuthi bathi mabekwenzela into yakho bebopha ifindo babopha yona intambo le enembalabala ukuze ukuthi mawusebenzisa intambo egreen mawuthi noma usebenzisa kwazi ukulinka. Abantu ke abasenzela intambo noma abenza intambo nabo bashaya ifindo. Alivamisile ukubalilodwa kusuke ifasile alivamisile nje ukubalilodwa. Uthola ukuthi ke usugaxeleke lapha egaxelisana khona intambo. Lo wayenza into naye wayenze wafaka zona intambo waseyogqiba lapha ethuneni. Ningixolela ukukhuluma ngento engekho nice, ukukhuluma ngento yasethuneni kwenza sengathi mhlambe ngumthakashanyana kanti cha no angisomthakathi. I'm just a normal guy. Uthola ukuthi ke mase ke lo okuhlolelayo ehlule engangeni deep ngoba ufuna uyabona ukuthi okufasiwe kwaphinde kwashaya ifindo naye mase kwenzela intambo naye intambo iphinde ishaya ifindo ethi ngqe ixazululeka kancane ke. You know what will happen? Inkinga yakhe yaxazululeka kancane, izinto irane kahle mase kusho ukuthi izinto ziyefana kwaboshwa ifindo nalana kuboshwa ifindo vele ukuthi nje ngqe ube mnyama uzugcina usuxabana nalo yamuntu. Umbona umuntu ethatha intambo eyilahla lapha ethi ayi le ntambo le mina izinto zami ayihambi kahle, kanti hayi lutho abantu ababekushaya ababeyenzile le yanto bayayicupha. Manje kwenziwe njani pho intambo? Umuntu lo ozokwenzela intambo kufuneka ebheke ejule ukuthi wena ushayiwe ngaleyo ndlela. Futhi ke mayikhona indlela engayithembi kahle kufuneka kwenziwe intambo mayifaswa ingafaswa kube nefindo. How ifaswa kanjani kube nefindo? Angisuyuthisha phela, angisuyugobela mina ngithwasisi. Bayazi abantu abenza intambo ukuthi kwenziwa kanjani. Nawe uswakwayibona intambo engenalo ifindo. Siyabonga. Please don't forget to subscribe, share, like and comment.
The name of the channel is Gama VTV with Prince Begumdeni Kazoku. We also available on Facebook and Instagram. We've got a page on, but we are not busy on Instagram. We are not too busy. I don't mean you must not follow us, but la ku TikTok buka ilink lapha uchofe phezulu and then uyobusungena galakada. Please don't forget to subscribe ukuze mangabe kukhona isipostayo uthole kuqala. Siyabonga nibe nosuku oluhle. Thank you. Ke a leboga. Bayadana.